Ya bafowethu, akwenzeki ukuthi-ke ubhokode uzudlule lo owakufundisa ukubhukuda, never. Akwenzeki uzingele uzwedlule lo owakufundisa ukuzingela, khohlwa. Kulo mhlaba izinto zihamba step by step. Umuntu wokugcina okungamele uzithole usuxabana naye uyihlo nonyoko, umuntu okulethe emhlabeni, umuntu okulethe kulo mhlaba uyakwazi ukukususa kulo mhlaba usale nje uyidombolo, uhambe okungenalutho ugebheze. Umzali wakho uma esekubuka, umzali wakho uma esefike kuleli zinga lokuthi-ke manje akasakukhuzi usekubuka nje, uyakubuka nje umzali wakho akubuke nje, awuseyena umuntu, ubuntu sebusukile kuwe. Kungamnandi ujabule uthi mina ubaba usethambile, mina umama usethambile, ya uthambile, nawe usazothamba. Ungasinda kanjani entweni ehlula umzali wakho? Njengoba uhlula umzali wakho wena, ingane ozoyizala izoba njani? Ngoba isizukulwane nesizukulwane phela siyandulelana. Uzokwenzenjani-ke wena uma usukule age uficwa yilesi simo osi-create-ayo wena sokungalalela abazali bakho, uzokwenzenjani kulo mhlaba? Abanye benu badelela abazali babo bethemba ukuya ezulwini, eyi lalelani la akukho ndawo esiya kuyo. Akekho umuntu owaziyo ukuthi masisuka la emhlabeni sizoyaphi. Othi yena uyazi ukuthi uma usuka la emhlabeni uzoyaphi, akaphakamise isandla. Kusho ukuthi phela ney'ngane uma zisesiswini ziyazi ukuthi uma ziphuma ziyophila kanjani kulo mhlaba. Uma kuwukuthi nawe uzoyazi impilo ngale kwethuna, ningakhohlisani, hloniphani abazali benu, yiwona ama-gods akhona ahamba ngezinyawo emhlabeni. Unenhlanhla uma kuwukuthi le video uyithole umzali wakho esaphila, hlonipha uyihlo nonyoko, uzokwazi ukuthi nawe udlulise into ezi-right kulesi sizukulwane ozosishiya la emhlabeni. Akujabulisi ngempela ukubona umuntu ephila kulo mhlaba engazuthi mhlawumbe wazalelwa entabeni etsheni, no. Uma uwumuntu practice-a uzoba right, hlonipha abazali bakho kuqala, ngisho ungahlonipha umfundisi, hlonipha umzali wakho, yenza izinto ezithanda, uyazi umzali ngisho engayisela kodwa uma esekhulile uzokutshela ukuthi lento mntanami ayinakusasa lento ayibhadali. Hlonipha umzali wakho. Awukwazi ukusuka la uyohlonipha umfundisi umzali wakho ekwatile, ayenziwa leyo nto.